Ngiphinde ngibingelele ngale mina namhlanje. Bantwana benkosi, asiqhubeke nendaba yethu esiyixoxayo ngumzamo yokwazisana ngendaba yobuNazaretha. Ngokudlule ngigcine ngikhulume ngendlela uShembe ashumayela ngayo ivangeli lobuNazaretha emhlabeni, ikakhulukazi kuleli zwe laseNatali. Ngathi uShembe wafika la kunamabandla, kunabafundisi ababekhona beyinhlobonhlobo, ikakhulukazi beyimishini. Imishini ikakhulukazi zayiphethwe abamhlophe. Nabamhlophe futhi ngalesikhathi babephethe nohulumeni. Imishini zayivikela uhulumeni, nevangeli ababelishumayela ivangeli labezizwe lalivikele uhulumeni. Manje uShembe wafika nevangeli elehlukile kunaleli elishunyalwa izimishini. Imishini zangememukela nohulumeni wangabemukela. Kanjalo nabantu ayeze kubona uzobashumayeza abantu abamnyama ikakhulukazi, nabo futhi abamemukelanga. Kangangokuthi njengoba ngithi uShembe wafika la washumayela ivangeli elehlukile, wafika ikakhulukazi kule ndawo yaseThekwini. Kunemishini yase-American Board eyayiphethwe ofundisa uDube, uJohn Langalibalele Dube, okuyibona ababephethe itheku kuze kuyogamanxa ngenanda yonke, beshumayela leli vangeli lobuKristu. Okwathi uShembe mefika eshumayela leli vangeli lobuNazaretha, bangamuzwa impela kahle. Bamnyundela ngisho ey'ndaweni zamakhosi, bamnyundela ngisho emakhosini namakhosi angamemukela ngokuthi bembize njengomuntu ogqugquzele indaba zepolitiki noma zombangazwe. Ngithe uShembe efika la wayeshumayeza abantu ebafaka emabandleni. Lalingekho ibandla okuthiwa ibandla lamaNazaretha, kodwa wayebathathe bafake emabandleni lawa ayekhona njengabo-American Board namanye ayekhona. Kodwa befike behlukumezekela abantu kula mabandla. Engiyakukho-ke lokho ukuthi ekugcineni uShembe kwadingeka ukuthi enze ibandla la kuzokwenziwa khona intando kaNkulunkulu, ugcinwe khona umthetho kaNkulunkulu njengalokhu ewuyalile uNkulunkulu umthetho. Waba nenkinga-ke uShembe ukuthi athole izindawo zokukhonza uNkulunkulu. Imishini zingavumi athole iy'ndawo zokwakha izindlu zamasonto noma zokusontela. Namakhosi ey'ndaweni engamvumeli. Kodwa uShembe wagcina esontela phansi kwey'hlahla. Vele ethatha isihlahla angene phansi kwaso, ababiza abantu basontele phansi kwesihlahla leso. Leso sihlahla sigcine sesaziwa njengethempeli likaNkulunkulu, njengendawo yokukhonzela uNkulunkulu. Leso sihlahla sigcine siyindawo engcwele kaNkulunkulu ngoba kusona sekukhonzwa uNkulunkulu. Ngoba engakwazi ukuthola indawo akhe indlu la engasontela khona ngoba kuthiwa akayilona ibandla. Ngisho ukuzama ukurejista ibandla lamaNazaretha akakwazanga ngoba kwathiwa abaphathi bamabandla bathi abakwazi ukumemukela ngobe akayilona isonto elinemishini. Ayikho imishini angaphansi kwayo emthumileyo, so ngaleyo ndlela bakwazi ukumemukela. Kanjalo bamthumelela amaphoyisa eboshwe.
kuthiwa usopolitiki inkantolo ehluleka umthole necala. Emakhosini mefika amakhosi engamemukeli ethi uzowashintshisa amasiko awo oyisemkhulu abakhule ngawo. Uma ethi abayeke ukuphatha induku, bayeke ukuphatha amahawu, bayeke ukulwa izimpi, nendlela abahlaba ngayo mabehlabela amadlozi uNkulunkulu akayithandi, nokuthi abayeke uphuza utshwala nokugaya utshwala, yonke leyo nto izizwe zabamnyama zamakhosi zathi lo muntu uzosikhipha emasikweni obamkhulu bangamemukela. Kodwa akazange aphela amandla, kazange azaphela amandla, waqhubeka washumayela ivangeli. Laba sebetholile aye nabo phansi kwesihlahla basonte bakhonza uNkulunkulu, bagcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba eyiyalile. Njengoba ngeke ngasho nanokuthi wabaphuca abantu izinduku namahawu, wathi abasine ngawo bayeke ukugida ingoma ngoba ingoma ayiyo into yokukhonza uNkulunkulu kodwa into nje yokungcebeleka. Okwesinye isikhathi abagcina belwa beyibange njalo njalo, namagama akhona amaculo akhona athola ukuthi mhlawumbe amanye awanenhlamba. Wathi cha, abagide bagidele uNkulunkulu okuwumthandazo. Yonke leyo nto yamdalela isicwacwa kuzizwe ezimnyama ekhonza amasiko. Kodwa abantu abaningi abanye bamthanda, bathi cha, lona-ke osefikile manje uyena ebesimlindile lothi silungile size ney'dwaba zethu, silungile size namabheshu ethu ekukhonzeni. Hhayi laba abathi awukwazi ukungena nebheshu esontweni, awukwazi ukungena nesidwaba esontweni. Manje-ke uma uShembe-ke eshumayela lelo vangeli lamdalela izitha eziningi. Abanye impela babefuna ukumbulala, sekuhlangene abeyinkolo, lezi inkolo zasentshonalanga behlangane ney'nkolo zemdabu bethi uzobonela ivangeli abalishumayelayo emhlabeni. Kodwa kazange aphela amandla, walishumayela ivangeli ehamba ngezinyawo yonke KwaZulu Natal. Wahamba ngezinyawo esuka eNanda waze wayowela uThukela, ehamba eshumayela aze yofika le ekugcineni komngcele kwamhlaba iyalingana komseleni, eze yofika kwaNongoma ehamba eshumayela ivangeli. Ngapha eningizimu eze yofika komzimkhulu ehamba eshumayela lona leli ivangeli lobuNazaretha. Abantu bamlalela abantu, bangena enkolweni yobuNazaretha. Kwase kufika-ke ekutheni-ke manje akathole indawo lapha azobahlanganisela khona abantu, athole nomuzi wokuthi akhe, abe nomuzi la ezokwakha khona. Ngenhlanhla yakhe-ke kulezi ndawo eNanda wathola indawo la eNanda ngaseBhambayi, kwakuyindawo yeNdiya. Elawamdayisela leyo ndawo, wabe seyiqambe igama lakhona sethi kuseKuphakameni. Wabe seqambe igama kuseKuphakameni, wayese akha-ke umuzi lapho, umuzi wakhe. Wabe sesontisela kulowo muzi-ke, lowo muzi wagcina uyikomkhulu lebandla lamaNazaretha elagcina selaziwa ngokuthi Nazareth Baptist Church. Ilapho-ke amathambo akhe alele khona, umqali walokhu kuhamba, umuntu wafika nalobo buNazaretha uShembe, lapho alele khona. uShembe akezanga, njengoba sisho, akezanga uzokwenza i-competition noma imiqhudelana noJesu, kodwa weza nje uzoshumayela ivangeli elifanayo nelalishunyelwa uJesu.
wayengezile uzoqhubeka la wagcine khona uJesu, kodwa wayezokwenza umsebenzi ofanayo nalowa wenziwa uJesu, ngoba nawe uJesu wayengenaso isiqalo engenaso isiphetho. Kwakukushumayela nje ivangeli eliqhubekayo elingena kuphela, eliyinto eqhubekayo lokuthi abantu ababuye ekudukeni babuyele emthethweni kaNkulunkulu. Yilokho ababekuzele bobabili. Ingakho sithi alikho ukuqhubeka kwevangeli elashunyiselwa uJesu, kodwa kusebenza umsebenzi ofanayo nale uJesu ayezowenza. So-ke uKhushembeke ekushumayeleni kwakhe leli vangeli elalizondwa abantu abaningi, kodwa abantu abathandwa uNkulunkulu, ngoba ukuze ungene ekukholweni kufanele uthandwe uNkulunkulu. Ngoba la emhlabeni khona abantu by nature abangathandiwe uNkulunkulu, othi ngisho ngangena ekukholweni othothi lowo muntu lowo kunobe ukukholwa kuzuze ngaye, kodwa ukukholwa kulimale ngaye, ngoba uwumuntu onyanyiwe uNkulunkulu, uwumuntu owumntwana womubi, umntwana kaSathane, okuwukuthi konke azokwenza yena kuzobe kuwuphambana nokuthandwa uNkulunkulu. Ingakho ngithi khona abantu abaze bafa bengaphendukanga ukungena enkolweni yobuNazaretha ngenxa yokuthi babethi imithetho yakhona ilikhuni. Uma ngabe ukuthi imithetho kaNkulunkulu ilikhuni, shuthi wena umntwana awuyena umntwana kaNkulunkulu, ngoba umntwana kaNkulunkulu uyathokoza ngemithetho kaNkulunkulu, ngoba yikho into enzima ekwenzeni umthetho kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu umthetho wawungezele ukuzoba yijoka kubantu njengoba kwakusho izitha kaNkulunkulu, kodwa wawuzele ukuzokwenza abantu bakwazi ukuhlalisana, abantu bakwazi ukuphila impilo efunwa uNkulunkulu ezulwini. Yileyo nto eyinqikithi yokukholwa, hhayi ukuthi ufuneka ugqilazeke. Akukho ukugqilazeka okuthi uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu kumuntu wafika wamdala uNkulunkulu umuntu, wayesemnika wonke amathuluzi okuphila. Kangangokuthi asikho isizathu sokuthi uthi uma ngabe uhluphekile ubususola uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wakunika zonke indlela zokuthi uy'philise ukwazi ukuphila ngazo. Uma wena ungayisebenzisi awukwazi ngazo ngalokho okusola uNkulunkulu. Ngeke umsole uNkulunkulu ukuthi mina why ngihlupheka, mina why kunjani kunjani. Buka indlela yakho ohamba ngayo, ukuthi uhamba ngayo indlela uNkulunkulu athi akuhanjwe ngayo, wenza zona izinto athi azenziwe. Uma ungazenzi lezo zinto awukwazi ukumsola uNkulunkulu. uNkulunkulu wadala kanye izulu nomhlaba, ngeke aphinde alidale futhi. Wawubeka kanye umthetho, ngeke aphinda futhi awubeke omunye. Kukuwena ukuthi uyawuthatha noma awuthathi. Uma ungawuthathi kulendele ubhekana nelokhuzana ney'nqumo zakhona. Uma ungakwenzi athi akwenziwe ukuze ukwazi ukuy'philisa, awukwazi kulokhuza uNkulunkulu, ngoba lokhu kusebenza sekusebenza manje. Uvuke ekuseni ushiye iy'ngane zakho, ushiye umuzi wakho, ungavikelwa umuntu, uhambe uyosebenza umlungu. uNkulunkulu akasidalelanga lokho. uNkulunkulu wasidalela ukuthi asiy'philise ngomhlabathi, asilime, sihlakule, silinde, sidle lokho esikulimileyo, okusalayo sikubeke, masikudayisa siyakudayisa, njalo njalo, sikwazi ukuy'philisa. Hhayi ukuthi uphiliswe ukuvuka uyosebenza kwamlungu, ngoba lokho ngokaNkulunkulu kuwubuqila, uyisigqila salowo muntu omsebenzelayo, ngoba uyena oyidecidayo, uthatha isinqumo sokuthi uholela malini ngomsebenzi owenzile. Awunamandla okuyidecida. So uma kunjalo-ke uyisigqila. uNkulunkulu wayengathandi ukuthi abantwana bakhe babe izigqila. Wayengathandi uNkulunkulu ukuthi abantwana bakhe babe izigqila. Ingakho ngithi uma eletha uShembe emhlabeni, wayemlethela uzobabuyisa abantu ukuthi hayi bo, vukani bantu base-Afrika, nilandele umsindisi ngendlela afuna ngayo yena, hhayi ngendlela okuthanda yona nina ukuthi nithanda ukumlandela kanjani. So-ke uShembeke waqhubeka nokushumayela leli vangeli kuze kuyofika ey'nsukwini zakhe zokuhamba emhlabeni. uShembe uNkulunkulu ngishilo ngathi wayemnika amandla oprofethi.
Ngicabanga ukuthi ngichazile ukuthi amandla obuprofethi akuyinto ehlala ikhona kumuntu futhi akuyinto ephumelanayo. Ungathi umprofethi mawuzala ungamzala umprofethi, ngoba ubuprofethi buyisipho esiqhamuka kuNkulunkulu esiqondene nalowo muntu ngaleyo nhloso uNkulunkulu ayefuna ukuyifeza kumuntu. Njengoba nje uShembe wamnika amandla obuprofethi ingoba wayemthume ukube azoshumayela ivangeli afundise abantu indlela yokuphatha ukukhonza uNkulunkulu. Uma eseqedile lokho abantu sekufanele baphile ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, bengabe sathembela emlingweni nasezimangalisweni ezenziwa ngumprofethi. Ngeke ngilinganise nje uNkulunkulu ngesikhathi ethuma uMose kuFaro ethi uyophosa induku phansi iphenduka inyoka. Isimo leso uNkulunkulu ayemnike sona uMose ngaleso sikhathi ukuthi enze leyo nto. Emva kwalokho wayengayiphosa induku phansi uMose, kodwa yayingeke iphenduke inyoka leyo nduku ngoba kwakungewona umyalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayengasenanhloso, wayengasenayo leyo nhloso ukuthi kwenzeke lento eyayizokwenzeka ngokuthi uMose aphosa induku phansi, ngoba uMose wayemlethele ukuzokhombisa abantu ukuthi yena uthunyiwe uNkulunkulu. Kanjalo noShembe, ziningi izinto azenzayo. Wahlehlisa ulwandle selugwinya amabhilidi lapha ePhoyinti, walihlehlisa ngenhloso yokuthi uNkulunkulu ufuna ukukhombisa abantu ukuthi lo unamandla ami engimnike wona, unamandla ami engimnike wona. So-ke uma ngabe ukukholwa kwakho kusekukholweni hhayi kokuthi ugcina umyalo kaNkulunkulu, kodwa kusekukholweni kokuthi ufuna wena izimangaliso ezenziwa yilowo muntu okuholayo, hhayi useshweni. Useshweni ngoba uNkulunkulu akahambi kanjalo, akakhonzwa ngey'mangaliso. uNkulunkulu ukhonzwa ngokwenza intando yakhe, hhayi ngey'mangaliso. Ebese kwenzela-ke yena umusa walezo zinto oy'celayo, hhayi ukuthi uzotembela ekuthenini kufuneka lo okuholayo abe ney'mangaliso ukuze ukhonze uNkulunkulu. Cha, uma uhamba kanjalo usenkingeni, ngoba umoya wokuprofetha okaNkulunkulu akiwo womuntu wenyama. Uma ngabe kuyokuthi wena uzofuna izinto ezenziwa umuntu wenyama, useshweni-ke ngoba uNkulunkulu akahambi lapho. Into uyenza kanye ayiqede ngoba usuke ngaye efuna ukufundisa abantu ukuthi nansi indlela ephilwayo. Ebese beyaphila labo bantu bese beyashiya nomthetho lo ukuthi gcinani lo mthetho, uma nihambe ngawo niyoba nenhlanhla kimi, niyoba nezibusiso, uma ningahambanga nawo niyoba neziqalekiso. Bhaliwe embhalweni, siyawazi. Siyazi kuDuteronomy 28 no29 ukuthi kunezibusiso neziqalekiso ezibhalwe lapho, ukuthi uma wenza lokho uzuza lokho, uma wenza lokho uyothola isibusiso. So sengisho ukuthi-ke noShembe wayemnike lawo mandla obuprofethi wokuthi uma ngabe etshela abantu ngentando kaNkulunkulu ebafica begule ebasindisa, bephenduke bakhonze uNkulunkulu. Mase bephendukile sebazi umyalo kaNkulunkulu, sekuphelile ngalezo yiprofetho. Noma umprofethi usengebe khona ngoba sebeyazi ukuthi uNkulunkulu ufunani. So-ke ilokho uShembe ayikwenza. Akusho ukuthi uma ngabe uShembe engasakwazi ukusukumisa isishosho, uShembe mengasakwazi ukuvula impumputhe, uShembe mengasakwazi usitshela izinto engakenzeki, sekusho ukuthi lento ayithunyiwe uShembe kayisekho. Wayengathunyiwe ukuzovula amehlo empumputhe, wayengathunyiwe ukuzosukuma izishosha, ngoba uNkulunkulu lokho angakwenza ngokuthi umuntu athandaze noma athandazelwe abantu. Ma ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda ukwenza, angakwenza lowo muntu amsindise. Kodwa wayezele inhloso yokuthi abantu abaphenduke endleleni zabo zobumnyama, bakhonze uNkulunkulu ngokweqiniso, ngokwentando yakhe. Lokhu-ke bengikusho ukuthi uShembe wayekisa abantu izindlela ezingathandwa uNkulunkulu,
Ilokho ebengikukhalela ngokudlule ngithi ngibona abantu la eBunazaretheni sebephatha amahawu uShemba abakhipha kuwona. Ukuthi ngamafuphi sebephindela ezindaweni noma ezintweni uNkulunkulu abakhipha kuzona. Sebefuna ukuvusa imimoya eyakhishwa uNkulunkulu wayilahla ngenxa yokuthi leyo moya wayengayifuni uNkulunkulu kubantu. Kubalekile ukuthi uma uNkulunkulu enza umyalo noma umuntu kaNkulunkulu ophiwa amandla uNkulunkulu, uma esho into sikwazi leyo nto kuyenza, ngoba uma singasayenzi leyo nto sizobuyelwa yiloya moya, ngoba phela umuntu nomuntu unemimoya emibili kuyena, khona umoya kaNkulunkulu, khona umoya kaSathane. Kuya ngokuthi umuphi umoya ngaphakathi kuwena ovumela ukuthi ube mkhulu kunomunye. Uma umoya kaSathane umkhulu, uSathane uzokuzuza, ubuyelwe yizo zonke izinto uNkulunkulu angayifuni ngoba zi-opposite nalezi ey'funwa uNkulunkulu. Uma uvumela umoya kaNkulunkulu bemkhulu uzonqobeka uSathane, hhayi ukuthi akekho, ukhona ucuthile nje. Ulinde ethi lo moya kaNkulunkulu ube phansi bese kukhuphuka lo wakhe. Sibone umuntu nje sedlebeleka nje kodwa sithi uyikholo. Yini? Sevumela umoya omubi wamboza umoya omuhle okuyena ngaphakathi. Yilokho ofuna uNkulunkulu. Uma kungenjalo ngingasho ukuthi ayikho into esiyenzayo. I-competition ikhona, ilokhu yasuka ensimini yase-Edeni. La uNkulunkulu ethi khona abantu abangadli, afike uSathane athi abadle. Namanje-ke uNkulunkulu uzothi yeka utshwala, afike uSathane ethi utshwala buyisintu, buyisiko, awukwazi ukubuyeka. uNkulunkulu uzofika ethi yekani amahawu amakhulu, nisebenza amahawu amancane. uSathane efike ethi sebenzisani nina amahawu amakhulu aphatheka abukeka kahle, ningaphathi amahawu amancane ngathi ningabafazi. Izinto ey'njenganalezo uthola ukuthi manje izinto zakho sabusathi uyazenza kayihlangani, kanti inkinga yakho iyodwa nje, ulwe nomyalo kaNkulunkulu. Bengithi lokho-ke ekufisa ukuthi mhlampe ke sikucubungule namhlanje. Inkosi ibuseni ekuzweli.